Sanibonani babukele, kusaseyeli champion lele. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo eMafiki ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazise nawe ungaba naso isibindi sokuthi uzovela. Nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Hawi bayabhalaka abantu. Bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo. Sibe seke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje ke Nkosi yami senekela udaba lana. Udaba silenekela ubhuti uleneka kanje na. Sanibonani eKasify TV. Sanibonani mina eMafiki TV. Ngiza nodaba lana, udaba lamanyala kamfazi kamfowethu. Hey, wazwa namanyala lwasisi, uyangizwa ukuthi ngithini? Wazwa namanyala. Umfowethu ngishiya ngeminyaka emithathu. Ngiyamelama nje kahle kahle. Umfowethu wathatha unkosikazi kwakulapha ya ku-2021. Wathatha umfazi umfowethu walobola wambeka ekhaya. Kunaleya nto-ke ekhaya ukuthi umfazi uzele ukuzovusa ekhaya. So indoda noma ngathiwa iye eGoli kumele umfazi asale ekhaya asale nakekela umuzi. Hayi nangempela akasala umfazi wamfowethu, umfowethu uye kuphi? Uye ngaseGoli. Khona umfazi lana nabantu abadala bakhona nami ngikhona. Hayi kuthe ngelinye ilanga benginganake lutho-ke mina ngoba phela umfazi kamfowethu lona. Kuthe ngelinye ilanga kusho ukuthi khona into engiyidingayo ngale dining room. Ngizihlalele nje phandle emthunzini welanga, ngangishayela nje ukusabhiyanyana. Hayi mangiphuthuma ngale dining room ngithi abekho-ke abantu abadala ngalelo langa. Kusele yimi uyena umfazi kamfowethu. Vele ingane zisesikoleni. Hayi ngithi hayi mange ngiyothatha lento engangiyidinga. Ngikhumbula kahle ngangidinga umshini wokugunda ngangubeka ngale dining room. Ngifuna ukuzogunda intshebe yami. Hayi nginikele khona-ke dining room. Hayi mangifika laphayana mangingena nje ngoba ngeza ngicula vele ngeza ngiziculela. Mangingena ngithi nangu umfazi kamfowethu uguqile laphana uyakolobha. Kusho njengoba ekolobha umfazi kamfowethu uvane wagqoka isiketshana esincane engazi ukuthi wayesivusa kuphi. Uyakolobha umfazi kamfowethu uguqile benile uthe hawu mangithi inkosi yami impahla enkulu ihlelo obala. Hayibo ngithuka ngacishe ngazichamela ngaphumela phandle ngathi ngababaza. Wathi hayibo bhuti uqalo bowufunani ngikulethele kusamanzi lana. Ngathi hayibe ngifuna umshini wesisi. Wathi okay bhuti ngikuthathela yangithathela ngilethele nangempela. Aqede ukukolobha ke lapho aququzela lungisa amabhodwe fast abesathi hayi bhuti sekulungile ukudla ungeza endlini uzodla. Ngingene endlini. Ngene endlini angilethele ukudla abesayohlala lapha ya esofeni opposite nami. Mayehlala lapha umfazi kamfowethu segqoke vele ke iphinifa lakhe. Kodwa lamaphinifa avena abathi nje ntshika mnandi. Umfazi kamfowethu leli phinifa lishaya nje ngezansi kwedolo street athi nje kulukhuphula nje kancane. Abesahlala ebudedengu wathi mayihlala ebudedengu hlala obala yonke impahla enkulu. Hayi ngasho ngathi ayingisehlane ngiyalingwa ke la. Yazi ngisehlane ngiyalingwa. Hayibo. Ngithi ngibhekele ilihlo kuyalazi sela noma ngathi ubhekele uthi uyashalaza liyazibuyela ngiphinde ngiyibone lempahla madoda ehlele ngaphandle. Umfazi kamfowethu akanaka ngalutho ngathi akayiboni lento ukuthi yenzeka kodwa ngiyazi ngaphakathi ukuthi lutho. Lo muntu lona phela akaligqoka ngamabomu idilosi. Idilosi nje akalifaka ngamabomu. Usehleli ebudedengu ngamabomu. Le mpahla enkulu engiyibonile kolobha ubeyibeke phandle ngamabomu. Hayi ngadla ngashesha ngahamba ngophuza ubhiya phandle. Kwamanje ngifuna ukuyinaka lento izaze ngifake esonweni. Hayi ngazihlalela lapha phandle ngaphuza ubhiya. Ikwazi kwaba bayabuya abantu abadala zabuya ingane. Hayi kwaqhutshekwa nempilo. Hayi ngelinye ilanga kusho ukuthi umfazi wamfowethu usele yedwa. Abekho uma nobaba. Babehambile ngikhumbula kahle babeka amalume kwakunomcimbi.
sele yedwa umfazi kwamfethu, nami ngizihambele ngisaziphumela ingane zisesikoleni. Hayi nami ngibuye, mangibuya ngibuye ngingawo yongena egate kwakunopotsho njenganguvulile engangena kuwo mangikhathele. Ngibuye ngingangene ngingajike egate, ngibuye ngingene la emva kwendlu. Ngiqhamuke sengiqhamuka nje phambi kwendlu sengithi gqi. Mangithi gqi ngingene, kusho ukuthi uqeda kuphuma la edining wayongena ngale ekamelweni lakhe. What passage wangena ngale ekamelweni lakhe. Mangifika la esofeni, hayi mani, uCucumber ufunani phezu kosofa? Hayi uCucumber, ngibe ngizwe ngiyawuhalela futhi ngidonsa isosi lapha. Isosi kuphi? Ilapha ekhabhathini. Ngidonsa isosi, ngibuya nesosi ngihlale khona la esofeni, ngithathe lo cucumber ngicophoze la esosini. Ngithi hlanya. Mangithi hlanya, hayi mani, ngizwe ukuthi kunento enukayo la isiphevulweni sami. Ngithi hayi mani, kwanuka into ebudedengwane. Ngithi ngidonsa uCucumber lo ngusondeze. Ngithi hayi mani, ngizwa ngeke. Lo cucumber khona la udlule khona. Udlule endaweni ezibucayi kakhulu lo cucumber lona. Ngibe sengimbiza, hayi boy sisikoti, khawusondele ngala. Hayi asondele usisikoti ezegijima. Sisikoti, ngithola lo cucumber la iphezukwe, ngimbone ethuke ehlohla amehlo ukuthi hayi yamthusa ke manje lento ndiyawubona solunyiwe. Athi hayi bhuti, lo cucumber lona bengithi ngizowuqoba, bengifuna ukwenza nje i-green salad. Ngithi hayi ke khawube sowenza ke sisikoti i-green salad phela nami ngiyayithanda, khawenze. Ngibona ukuthi uyatatazela manje, kambe ulethisa ukuphi? Ngithi awulethisa asinawo uCucumber nawo lo, bengingazi ukuthi ukhona, uthathe kuphi? Athi hayi bhuti, lapha efrijini. Ngithi hayi ngeke sisikoti bongekho efrijini. Uthi awuphazami because ifriji bengike ngalivula phela ekuseni. Athi hayi bhuti, abika imbibi abika ibuzi. Ngivane ngizwe ukuthi ngiyacasuka ke manje ngoba phela sengidle lento yakhe ebudedengu. Hayi ngithi sisikota sike sihlale phansi sikhulume. Wena wahlala budedengu wena, nempahla enkulu ngayibona ukolobha, manje sengidla uCucumber. Hayi ngeke mntaka baba, ngeke. Yini konakelephi kanti kangaka? Hayi bhuti akona. Ngithi hayi ngimdala omdala, khawuke nje uvane nje ungenekele ngobhuti wakho, ngenekele nje ukuthi inkinga ikuphi ukwenzela ukuthi sikwazi ukuyilungisa. Hayi avena ahlisa umoya, athi bhuti kodwa masiyikhuluma le nkulumo ngithi izaphelela phakathi kwethu. Ngithi mina ya izaphelela phakathi kwethu. Yini kodwa udliwa yini? Athi hayi bhuti, yazi ubhuti akho nje soloku ahamba, hayi phela nami ngumuntu ngiyakudinga nje ukuthintwa, kodwa akekho umuntu ongithinta, ingakho nje sengigcine sengizisiza nje ngoCucumber. Ngithi hawu kodwa sisikoti, ngizwe ukuthi manje nami igazi lami liyanyakaza mase ikhuluma nje phela ukuthi ukhuluma ngelizwi elimtoti. Ngithi hayi sisikoti, angazi ukuthi makwenziwe njani. Ngibheka isikhathi, mangibheka isikhathi sila ko-12. Ngithi hayi masike siyobuka nje ngale eroomini lami sisikoti, sike siyozibukela nje i-laptop lapha i-movie, nami ngizibhorekele ngikhathela. Isihambe sinosisikoti sifike sizibukelele lapha yana. Akubanga isikhathi esingakanani ngamve sengibamba imiqala ukoti lokho engithinta ngezandla zakhe ezisoft. Kavene ngalingeka. Sagebengana khona lapho sinosisikoti, sagebengana kokubhudu. Sithe nje masiqeda wachiphiza inyembezi. Nto ukuthi umfowenu ngathini mayingezwa lento, cela bhuti siyivalele kuthina ingaphumi. Ngithi hayi sisikoti, ayikhululeka imfihlo yethu le, akukho la izakho. Okay bhuti, phela bhuti wakho mina ngiyamthanda, so angazi ukuthi umuntu umele kweyini. Ngithi hayi ungakhali phela, mthathe ngimbekela esifubeni. Ngithi hayi ungakhali, le nto phela siyenze sobabili, isono sethu lesi sobabili. Hawu sinosisikoti sasihlala sizigebengana ke manje, sesizigebengu ke manje. Mabengekho nje abantu abadala siyagebengana. Kwenyukela ke manje usenyonyoba noma khona abantu abadala, ngive sekhala inokho encane ebusuku ngabo 11 kakaka. Hayi ngamkhuza ngithi ayingeke sesigodi phela manje sizabanjwa. Ubaba umuntu ovukayo lapha esibayeni ayobheka ukuthi inkomo zakhe zisami ngohlelo yini. Uyothi uyavuka kanti uzincachamele lapha, akubona uzongena la
uyabo manje ukuthi izasifaka engozini leyo nto. Yaqhubeka lento yaqhubeka ngaze ngabona ukuthi mangiphuma inxiwa ngoba manje umfowethu mhla wayithola lento uyongibulala. Mayengangibulala siyobulalana yomosheka nje okuningi lapha ekhaya. Ngaphuma inxiwa nganqaba ekhaya. Noma ngibuyile ngibuye ngenza sure ukuthi ngibuya khona umama nobaba nengane akekho yedwa ukuthi. Hey bafowethu anozibheka madoda abanigaqelisa abafazi babafowenu ngoba manje esikhathini esiningi ibona abaheha amadoda. Agcina amadoda esenza izinto ezingalungile kanti sizilungele thina samadoda. Ngiyabonga. Guys, masingakhohlweni ukunakekela iskin sethu, sihlale sibushelelezi, simpuluswa, sibukeke siphilile. Sine-turmeric soap, as you can see ama-benefits wayo laphaya. Then kube inamba yami le yami engabe uyayidinga. If wena uthi mina iskin sami ayisengiphethe kahle, siyilento engiyifunayo, unethuba ke lokuthi wena uzijoyinele ulasi ubese soyazithengisela ama-products uzenzele i-extra cash. I-extra cash ingathi iphela inyanga nkosi yami sesibroke ke manje sisakwazi nokuthini sesiyoboleka komashoni sekhona ulasi. Hoyi masingazoganga la sondela kumina ungithinte nayi inamba yami lapha escreenini. Ungithinte lapha kuleya namba ngikuchazele kabanzi ukuthi ama-products ahamba kanjani nokuthi mawufuna ukujoyina ungena kanjani. Suka